Ladies and gentlemen, igama lami nguZaba. Thank you so much, Skosana Lifestyle. And one more time, when I say black, you say Major Black. When I say black, you say Major Black. Hallelujah. uNkulunkulu akubusise. Thank you so much. Hola wethu abafethu, is your boy Black Major, one and only Black Major in South Africa. Bafethu, ngithi mina ngibonge bafethu kuwo wonke umuntu ongivotele bafethu ukuthi ngithathe i-Song of the Year eGagasini, ku-Metro nakumanye ama-radio station. Ngibonge kwiNtuzuma TV bafethu ngethuba, i-support, umphakathi onginike wona bafethu, ngiyangithanda. This year I'm gonna drop i-album, I'm gonna drop ama-single bafethu, more work bafethu. Nginithanda nonke bafethu, ngiyabonga kwiNtuzuma TV, my brothers bafethu, for i-support ne I'm out. Black Major. Hello guys, it's your girl Sozimali Khumalo. Namhlanje ngihamba no Nonana. Ngihamba noNana. Namhlanje noNana sikephi nendawo? Ikuphi lana? IkaSkhosana's Lifestyle. Sihlangene ngobani? Ngolona Black Major ukuthi wahlukanisa unyaka eGagasini. Okay, so tse u Black Major wahlukanisa unyaka on Gagasi ne? Waphuma number 1 ne? Yes. Okay. Umfisela kuphi okuhle nje Black Major? Fisela konke okuhle phela, siyaqala ukuba nomculo ohlukanisa unyaka la ngasekhaya. Soloko baningi abaculi, yena yedwa usaphumelelile, shem, siyambongela. Ngihamba nobhuti bala. Star Black Falakhe Sikhosana. SikaSikhosana sizo celebrate, si celebrate ubala namhlanje. Black Major mayinika. Sizo celebrate u Black Major ocula yiphi ingoma? Sidakiwe Tali, many more. Engakusho nje ukuthi angatshintshi gear. If ihamba ngo-2, ahambe ngo-2. If ihamba ngo-3, ahambe ngo-3. But keep it up. Yabo, because influence esithola kwabangani nakwabantu, yabo, ayifani. Yabo, seriously ayifani. So yena asike kwi-point lakhe, ebelieve kuyena. Njengamanje ngifuna ukuphakamisa i-middle finger, sikwazi abathakathi bonke, abakathakathi abangabhiliveli kuthina, bonke abathakathi abangabhiliveli eSikhosana Lifestyle, ubatshela ukuthi ngeke ngithande nabo 17, ngeke ngithande nabo 17, ngeke ngithande nabo 17. 1 2 3, example. Let's go, let's go. Shout out to my sister Dr. Nandi in the building. Let's go. What's up? One, two, three. Bathi number 17. Ngeke ngidlale number 17. Ngeke ngidlale number 17. Bathi ngeke ngidlale number 17. Ngeke ngidlale number 17. Awuhambe njengabo, hamba njengabo, sambe kanje. Sambe mthula, sambe mthula, sambe mthula. Hayibo! Yeah. Unolwazi wakamhlongo ezamafuze Tavern. Ya, unolwazi la, unolwazi usengephi? Kuphi la ukhona? Uzoze usengobani? Mana la ngikhona iseSikhosana Lifestyle la ngase Richmond Farm, kuthiwa ika Max yethu. Ile business leli kade laqala, cabanga laqalwa ubaba wakhe, yonke into ku right, and umfana wakhona manje usayipush bambisweni la e Richmond Farm. Okay. So namhlanje usuku laba namhlanje, hayibo. Kwaze kwamnandi la ekhaya. Isuku lentwana yami uBlack Major uThami akathanda ukuthi imbiza lo gama, kodwa ke uBlack Major waphuma number 1 kwiGagasi FM kukhozi ebo kukhozi waphuma number 4. Engangidinwanga kanje, oh ma, ngabathukani ba, but ke ngavula iGagasi, wawina umnganami. Siyambongela bafethu, siyambongela kakhulu Black Major bafethu ngokuthi enze unumber 1 kwiGagasi FM. Siyalibonga iGagasi kakhulu ngokuba fair ku-music. Yabo lento elenzile iGagasi. It's the beginning of something new. Igama uSiphamandla ngwakwangidi. So namhlanje sihlangene ngobala. Bafethu, kuzoqala ngilibingelele babukele emakhaya. Namhlanje bafethu sihlangene ngo Black Major is a one of artist song of the year on iGagasi bafethu. Unokubonga kanene. Okay, namhlanje ngihamba noNokubonga. Nokubonga, namhlanje sikuphi la? Ngihlukile phela mina. Sila kaSikhosana Lifestyle, kumnandi nje nawe uyabona ukuthi zenzeka. Sizo-celebrate uBlack Major ukuthi uthathe i-song of the year. Hola hola, Emza lo ekuseni bafethu ni grand lapho ekuseni namhlanje so celebrate umfowethu la uBlack Major. We're celebrating umfowethu Black Major for hitting number one on iGagasi FM. Kuse. Hola, congratulations my brother Mocha. Siyabonga kakhulu Black Major for ukuthi nje ukusiphakamise nathi la ngasekhaya, sajabula nje ukuthi uwinile and bethu sinawe kuze kube ngunaphakade, uqhubeke nje usiculela yonke into, siyajabula, thank you. No Poison Crab. Ngihamba no Poison, Poison, namhlanje sikuphi la? Ngihlukile phela mina nkosi yami. Angikwazi nokuthi kuphi la and ngizosithola ngintshontshe, ngicela ungitshela abantu. Sise RF kaSikhosana Lifestyle. Siyaqhobhoka iseNtuzuma A isigodi RF Richmond Farm. Engakusho mina kuyena ukuthi engabe sabheke emumva. Akaqhubeke njalo. Kahle hle nguShimora, nguLato, nguSpeshura, ngamagama onke. But namhlanje igama engizosuggest Shimora Dashini. Okay, la sikhona namhlanje sikaSikhosane exclusive launch. U-DJ CFC lo igama uAndile igama. Okay Andile, siyajabula ukwazi. Ngicela ukubuza, namhlanje sihlangene ngoba la, ngoba sila sikephi kona la, ikuphi la? Oh, la ekhaya ikaSikhosana Lifestyle, indawo le eyobumnandi yabo eyakhona la ngasendaweni eNtuzuma A eRichmond Farm. Bathi Samukele waMthembu but bambiza ngoBhemba ka music. Sithi shout out for u Black Major. Sibongela u Black Major ngokuwina indondo yakhe, wahlukanisa unyaka eGagasini naku Metro FM nakuma radio station afana njengoba Vibe FM. La sikhona njengamanje sila kaSikhosana Lifestyle eduze neThobile neMidway.